Ayibonani mfana. Okay, gogo ngizokubona nami ngiyacabanga uma kusade ngilindile. Okay. Sharp. Bye. Njengoba uhambile ucifuza indaba lapha ungaphekile ucathi ngizodlani mina. Ngiyaxolisa nje, angani ngizopheka manje sithanda sami. Sethapha isidome, awucabanga onangqondo. Ngiyaxolisa Max, ngeke ngize ngiphinde. Woza la. Ngiyasaba Max. Wena ngihlanye mina ngilo ngimemezana nawe yezwa. Ngiyasaba. Yes, Thando mnganami. Yazi ukungase kubuyele ngempela uMax. Angiyithandi into eniyenzayo. Uthando gogo mngani wami. Nami ngicabanga ukuthi uMax ngizomshintsha belokho engifisa ukuthi abe yikhona. Kodwa-ke akwenzeki. Kodwa ngiyathemba ukuthi uzoshintsha, ngiyazi mina. Thando. Angeke uze ukwazi ukushintsha umuntu. Umuntu ushintsha ngalapho kusuka kuyena ngaphakathi. But when it comes to uMax, I doubt. Yazi gogo mngani wami, uma ngicabanga uMax uzoshintsha if ngenza yonke into ayishoyo, ngimjabulisa ngakho konke akufisayo. Usho ukuthi mnganami uzophila impilo yokujabulisa omunye umuntu. Wena uyokhululeka nini? Uyoyenza nini into oyithandayo? Uyoyijabulisa kanjani ke wena? Ha gogo, usuyabheda kanti. Sayikhaya. Wemashizo. Yebo baba. Uthando. Ukhona sekamereni lakhe. Awumbize ngemfundo. Thando, Thando. Ma, Yakubiza baba wakho. Mashizo. Sengibuyile manje eGoli. Ngibuye nomphelo. Kwamnandi kuza lezo zindaba baba, manje usuzosebenza. Kuzophuma imali zasemsebenzini. Ngeze bengisebenza wonke umnyaka lapha eGoli. Ngalokho ngiyacabanga ukuthi ngivule ibhizinisi elithile lapha. manje baba uchaza ukuthi usuzothenga umuzi omusha nemoto entsha sihambe la kule ndawo ebhedayo. Lo muzi uthenga ngemali yakho. Ususebenza. Wena ngikufundise ngemali enzima kakhulu eyishisiwe. Mina baba ngijabule ukuthi usubuyile futhi usubuye unomphelo. Ekubizela wona Thando. Kulento yakho kucaluza izophela. Njengoba ngibuyile ngifuna uyiphathise kwentombazane manje. Yebo ngiyezwa baba. Indaba makucaluza nje khohlwa yona manje. Ngiyezwa baba. Kodwa manje baba uchaza ukuthi ngeke ngisavakashela ngisho umngane wami ugogo. La kwami kukhale sami sicathu. Ngiyezwa baba. Baba ngakwenzela kuya ngasethunjini. Ngingakujabulela nkosikazi. Ungakhohlwa siphuzo sami sibandayo. Yebo baba. Thando uzozongilekelela. Ya. Yonke into sizoqonda manje.
Indaba ngibambelana. Awakahle befuna ukukhuluma nawe. Hawu. Ufunani? Sawubona. Yebo, Kunjani? ngiyaphila futhi ngijahile. Igama lami ngulungawona. Uthando. Awufethu bengicakile nje ukukhuluma nawe. Ngiyajabula ukwazi Thando. Wazama. Ngiyabonga kodwa yazi yangibambezela ngithonyile. Awufethu ngingakhuluma iqiniso. Yebo. Ngathanda vese. Angifuni lokho ngiqamba amanga ngixoxela izitori ezingekho. Hayi bo, kwaze washisha bo kwakho. Uqale nje ungibani la isitolo usuyangithanda. Kanti ithatha isikhathi esingakanani ukuthanda umuntu? Mhlawumbe 1 or 2 years ukuthanda umuntu. Uma ungakazi ukuthi unathi isikhathi esifika kusona manje. Kade sadlula ko-1970. Ma uchaza ukuthini-ke manje? Thatha umzuzwana mfethu ukuthi ube nomuzwa wothando. Bese kuya ngamanga kwaqambayo ukuze umuntu avume. Uchaza ukuthi ngiqambela amanga kule nto isho. No, ngishilo eqala ngathi ngicela ukukhuluma iqiniso. Unless ufuna ngiqamba amanga ngakwenza lokho. Yazini lo ngangisazi ukuthi uchaza ukuthini manje. Kodwa kusala inhliziyo yakhe izwini ukuthi ngichaza ukuthini. Hayi lungu, sengiyahamba bye futhi ngimoshele nesikhathi. Mfethu bengingajabula bese ukuthi ngibe nenamba yakho or iWhatsApp, iFacebook, iTwitter, iBM bese ukuze ngikwazi ukuxhumana nawe. Ngakunikeza inamba yami kodwa ungafoni ebusuku. Sikade ngendendile mabuya ngimazi aqhamuka ngoba nesikole kade sikhulile. Andile mfethu umnike noma 5 minutes yabo. Vele phela kule ndawo inezintaba, mhlawumbe saphumulele ilanga ingane. Mfethu, ongiphi isikhathi? Mfethu 3. Mfethu angizwanga utheni? Mfethu angimuzwa lo mjidi, amuzwa wena bese ngikuyena. So bani? Mfethu 3. Awufethu ipharela ithatha ifoni yami mfethu. Nhleko umngane wami isazana. Yini ngangani? Phela ndonga wena usahlala eGoli. Swathola umfazi ngapha eGoli. Angakubulala mashezi mahle akuze ushokane. Ngoba ukwazile lo muntu kumele ikhaya eyedwa wakwazi ukuba indoda. Ngile eintabeni eGoli. Umkhona nje unenhlanhla ngoba usenomfazi okwazi ukuphatha umuzi. Abanye seyabasakwazi ukuphatha imizi. Ngani ngoba iswe selafa. Phela abafazi sebalandela ingane ezincane lezi ezibizwa ngoBenten. Phela kumele ube nomthetho emzini wakho. Ungavumi ube ndekendeke ngoba uzobuswa amalungelo. Hey, phela amalungelo ayibulele imizi engesenamthetho. Angiwasebenzisa inhlobo amalungelo la kwami. Khale sami isixathu. Umuntu ongitshela ngamalungelo ufanele ahambe ohlala eParliament. Hey, ingane sekwathiwa zinamalungelo. Ufica sikhona nenamadoda emgwaqeni la. Uze kubaleke wena omdala ubaleke. Ufice uyingane kuna 14 qhubisiso. Uxaka ukulento incane kangaka izoyikhulisa kanjani ngamuphi umthetho kubeni ihlulo umthetho. Izokhula ngawo amalungelo nalo yabona ku TV. Awu laze lafizwe. Hey silibuka. Hey. Ngoba engekho lemkhuba thina sisakhula. Lenkululeko esayilwelayo bayixhaphaza manje. Abazi ukuthi ubandlululo lwasigqilaza kanjani. Wenhle kungabe sayiphathe ubandlululo. Ngoba kwafa abaqhawe, kwafa abantu abaningi ngaleso sikhathi belwela lenkululeko. Namhlanje sidlala ingane uzukuthiwa amalungelo, sidlala abantu.
indaba ungasafika ekhaya uzongivakashela. Sekukhona ubaba and futhi usebekunomphelo-ke manje. Manje ngihlangana phi naleyo mina? Ngithandana naye yini? Uthi ngingabe sazula. Wazwajabule yabo. Ufike kanjani pho la makuthiwa ngabisazula? Intshontshile nje angithi bengifuna thina sobabili sixoxe. Yabona ukuthi ngijwayela kabi wena. Makuthanda wena uyakwazi ukuphuma. Mawudingwa yimina qona ubaba. Yaxolisa Max. Hey, ngathole into engicikayo. Yaxolisa Max. Cuphucuka ngithi. Hayi Max, nami ngikhathele wena, angisakufuna sihlukane. Dakiwe, uyahlanya. Uyaphuza? Ngiyaxolisa Max, mina ngisakufuna bengidlala. Ufuna ugcine ngici dlayele etshene efayo, yezwa? Ufuna uzazi into zokudlala. Uyangibulala Max. Ngiyaxolisa. Uyangibulala Max. Ngiyaxolisa. Uyangibulala. Yabo, yezwa? Ngazombhedela wena, ngeke ngizwe ngawo. Yazi nkukhu, mina sengikhathele Max, ngempela ngisazi ukuthi ngenze njani. Kuhle Thando mngani wami mangabe usukhathele unex wakho. Vele umuntu ohlumaza abanye abantu ufuneka ayoboshwa nje kuphela abolele ejele. Yazi ngiyasaba. Yazi into ayenzile ungikenye cishe ngafa futhi ungijime kahle nje ukuthi uzongibulala ngqomo qoqo. Uyabona ke lo muntu wakho uzokubulala uyakudeserve ngempela ukuthi aboshwe. Manje ke ngakho uma iphuma ejele ngempela mina ngizokwenza njani? Okay, kodwa ke kuba khona suka umtshela ngale ndaba. Awe magogo, ubaba akazi ngisho ukuthi ngiqomile. Kodwa ke Thando ayikho enye indlela yokuthi ukhululeke ngaphandle ukuthi lo Max aboshwe. Ayi, angazi ke mina gogo ukuthi ngenze njani. Mina Thando mngani wami if usucabangile kahle ukuthi uMax kumele enziwe njani, ngingakuphelezela uvula icala. Sawubona. Hayibo cha uyakwazi ukulandela umuntu ezwa. Into emehlela ngaphezulu bani ongayiveli. So manje yini entsho ngiphathele yona namhlanje? Ayikho into entshe ngikuphathele yona. Ngoloko ngisho into yodwa njalo bese uyozungiswa. Manje ungifonela ngani? Kahle kahle wayithathelana number yami ngathi ngeke uzongifonela. Ukuthi kuleli sonto bengibhizi yabo. Bengene ebusuku. So bengenaso isikhathi. Yazi nawe wathi angakufonela ebusuku nje. Ngiyakuzwa at least ngoba ukhuluma iqiniso. Bese uma ungavuma nje ukuthi sithandane. Akwenzela noma yini bese uyifunayo. Okay. Yazi uThando vele wangigabha nje phethe emini ngabha. Kumele nesikubalekele liyangane mfethu kade wehlupha. Suwaphupha Max mfethu. Usuvele waliwe mfethu ukuthulale kanjani? Afuna umubi nasikinga sanda uhlungisana so much. Wena andile ukuthi usoft. Ingakho amathekeni edlala ngawo ucabanga ukuthi uRom. Bafethu abantu besifazana abantu bophasa kahle. Hayi lento yakho Max nosikinga ushaya amathekeni. Mina nje mfethu ngifuna umuntu osifazana azwe ngami mfethu. Manje inkinga lo kanti sithathule eqonde mfethu. Bafethu ugcwala ngizoboshwa. Lalela, uthe uThando ngitshela le ndaba zakhe zokungala bela ngihlala ngobhongwane. Mina nje bengihlala ngiyafuna. Azonke. Khawale nje le mikujoyina ngayo. Kama mfethu irog lo nto bafethu ayizima lo nto bafethu irog phela. Yabona nobabeni ngiyacindezela. Nalesikhathi umuntu eseyitshela ukuthi sekhululekile mina ngibhizi ngimcindezela. Hayibo, inkululeke njani ukuthi angikaphe? Wena andile intombi yakhe kudonsa ngekhala. Ikwenza isiyoyoyo somfana. Ngona ngidonswe iyona ngekhala noma ngidonswe wena sikinga mfethu. Mina uThando mfethu uzozwa mina. Manje njalo uzoyakagoqa nyawo. Mhlawumbe useqomile nje. Ingakho efuna ukugaba. Habi, phela kungafa umuntu makunjalo.
Hey ngivukile Bongani Sikhomo. Hayi sakubongela Sikhomo ekugcineni. I hope ukuthi uzoba naso isikhathi sakhe. Yabo Bongani mngani wami. Yeah. Mosothandweni uyasenza isikhathi nomlesa wakho. Oh yeah, ngibona livele mdala umuntu wakho. Kama la Busando when she's like wow. I don't know, she's like wow. That's why exaggerate khona manje. No, I'm telling you, I've never seen someone like her. Perfect. I didn't say perfect, but I said wow. Hayi ngiyakubongela ngoba vele yonke le nto yenza nge-perfect timing for wena ngoba usebenza nzima and uyadinga umuntu ozoza kunakekela yabo. Yabo Bongani, musu umshelile umuntu ozobamsana naye empilweni. Lokho kwenza izinto zibe lula ukwazi ukuplana ahead about your future. No, ngisho kanjalo manje. Ngicabanga mhlawumbe uzofanele ukuthi uyinike some time la umnike